Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde indaba yezenzo zabapostoli isahluko sesikhombisa ivesi yamashumi amahlanu nanye kuze kube isahluko sesishaka lombili ivesi yokuqala. Lana sibona uStefane bemkhanda ngamatshe. Kunezinto ezingithintayo uma sibuka le ndaba kaStefane. Eyokuqala ngibuka uStefane bemshayela iqiniso. Akukho okubi akwenzile. Owakhe umsebenzi ukhulume ngezwi likaNkulunkulu, wenza umsebenzi ngendlela uNkulunkulu amambulele ngayo. Kodwa kuyavuka kumina ukuthi akusibo bonke abantu abawuthandile umsebenzi omuhle awenzile uStefane. Kanjalo futhi akusibo bonke abantu abazoyithanda into enhle oyenzayo. Uma ubuka empilweni kunabantu abakuzondile, kunabantu abangakufunanga, kunabantu abangakukhulumisi, kunabantu abangafuni lutho kuwena. Uma uthi uyabuza kwenze njani, nixabaniswe nibangani nosibanibani, uzwe omunye ethi angimphiwe. uStefane ukhuluma nabantu abadala, ukhuluma nezimpunga, ukhuluma nababhali, uhleli phambi komkhandlu ombizile omqulisa amacala. Kodwa kunezinto ayishoyo ukuthi izinto zize zibe yilokho ezikona ingoba naku ngisuke naqinisa inhliziyo. Zingaki ithandwa zami izinto ezonakele empilweni yami ngoba naku ngisuke ngaba nenkani. Bangaka abantu abalimalile ngoba naku mina angifunanga ukuboniseka. Kunezinto nezinqumo esithathile. Sazi kahle kamhlophe ukuthi lezi zinqumo esithathayo azikho right for ifamily. Kodwa ngoba naku ngithe angeke ngitshelwe usibanibani. Angeke mina umuzi wami ulawulwe yingane encane. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuletha iqiniso kubantwana bethu. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuchallenge isimo engiphilisana naso ngabantu abaseduze kwami. Kodwa mina ngiyakwazi ukuthi yimina ubaba la ekhaya, yimina indoda la ekhaya, yimina umama la ekhaya, yimina owenza zonke izinto. Vele nina anisebenzi animsebenzi yalutho. uNkulunkulu akasoze asinikeza konke kanye kanye. Kunezipho uNkulunkulu azosipha zona kodwa azicashise kwabanye abantu. Kunezisombululo uNkulunkulu asipha zona kodwa azozibeka kubantu mhlawumbe emehlweni ethu ababukeka bedelelekile. Kodwa kumina kuyavuka kubalekile futhi ukuthi sibuke ukuthi kungenzeka uNkulunkulu asebenzise abanye abantu, ezinye izimo ukulungisa izinto zethu. Inkani yami ihamba igcinephi? Khona abanye bethu izinto azilungi ngenxa yenkani. Izinto aziyi phambili ngoba naku nginenkani. Angifuni ukutshelwa, angifuni ukululekwa. Uma ngenza iphutha angiboniseki. Abanye bethu ngeke ukwazi ukubabonisa. Muke wambonisa niyaqabana. Muke wambonisa ubona iphutha kuwena. Omunye uzobuza ukuthi uzwe ngoba akulwise noma sekumele nilungise isimo. uNkulunkulu kunento engimbona eyenza. Eyoqala inkonzo yenkani. Uthi uStefane namhlanje uthi nina eninenkani
athi inhliziyo zenu namadlebenu awakwazi ukulalela izwi likaNkulunkulu. Kunezinto esizivimbayo singakwazi ukulalela izwi lomemezayo ehlane. Inkani iyalimaza. Kodwa okunye engikubuka uStefane ekuveza ekhuluma ngakho nengikubona kubalulekile. Ngithanda indlela alungisa ngayo lamaphutha. Bathi sebembulala anqabe ukufa enenhliziyo efana nabantu abambulalayo. Ijulile lena ukuthi uyambona umuntu okwenza okubi akayeke ukwenza okubi, kodwa ucele uNkulunkulu ukuthi angasibali lesi sono empilweni yakhe. Uthi Baba ungababaleli lesono ngokuba abaqondi futhi abakwazi lokho abakwenzayo. Uma uyicabangisisa kahle lento ujula ngayo, ukhuleka ngayo, bona engqondweni yabo bayazi ukuthi bafuna ukumbulala, bafuna ukuqeda ngaye. Kodwa uStefane enhlizweni yakhe uthi Nkosi ungasibali lesono phezu kwempilo zabo. Ubakhulekela ukuba uNkulunkulu abe nomusa kubona. uStefane usinika inkonzo uJesu ayishoyo uma ethi khulekelani izitha zenu nibacelela umusa abanhlukumezayo. Iyasehlula iningi lethu lenkonzo. Inzima lenkonzo uNkulunkulu ayibiza kuthina. Kodwa uStefane uthi bekungcono sibakhulekele kunokuba ngilala inhliziyo yami ilimele. uStefane ubanikeza uthando bona befuna ukumkhanda ngamatshe. uStefane ubanikeza umusa bona beqeda ngempilo yakhe. Emndenini asibhekani, asikhulumisani. Yabona ithandwa zami, uma ningabantu bandawonye ningezwani, ningakhulumisani, ningabhekani, ningahambelani, iphelile indaba yalowo muzi. Kwawena uqobo lwakho noma ngathi ule nomunye ule ayiphilela impilo yakhe na uphila impilo yakho, kodwa lowo muzi awusoze waqhubekela phambili. Kodwa into esingayazi nesingayiqondi ukuthi once walimala eimpandeni zawo namagatsha, kofika isikhathi la ehluleka khona ukuzimela. Umuntu oxabene nezingane zakwabo naze nadubana ekhaya nangakwazi ukulungisa izinto, yes ngalunga manje, kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi mhlawumbe kungenzeki usaphila, kodwa kwenzeke kubantwana benu ngoba impande sekonakele. Abanye abantu namhlanje izinto zabo zibalimazile ngoba kwalinyalwa emanxiweni, kwasiphulwa impande, kwalinyazwa impande, kwafaka uphoyizini eimpandeni zesihlahla. Balekile lenkonzo yokuqonda ukuthi angikwazi ukuthi ngidube ikhaya, angikwazi ukuthi ngixabane nabakwethu size sikhiphelane inhlamba, size sihlukane. Yebo singabantu, singakhuluma sixabane kuphakama imimoya, kodwa sisuka ezimpandeni ezizodwa. Ngakho kubalekile ukubakhulekela, ubanxusela umusa labo abakuhlukumezayo.
sithi Nkosi basize, nami ungisize mangakhulumanga noma ngenzanga kahle. Enye into engithintayo ayenzayo, unless ngifuna ukuxola, kunezibusiso uNkulunkulu angeke akwazi ukuqhubeka anikeze zona. Ngifuna ukuhlala endabeni yomndeni. Kunezibusiso uJehova azinikeza uThembe lami ukuze akwazi ukusiza abanye abantu. The moment uThembe lami engasakwazi ukusiza labo bantu, asekho isidingo sikaNkulunkulu ukuba ngibusise ngalezo zibusiso. Kunezibusiso ezincike empilweni yakho ngoba usiza umndeni. The moment ungasawusiza umndeni, then asikho isidingo sikaNkulunkulu ukuba kunike lezo zibusiso. Khona izibusiso engingazitholi ngoba inhliziyo yami ibophile. Khona izinto engasenzeki ngoba inhliziyo yami inamagqubu. Indaba iqala enhlizweni. Angihlambulula inhliziyo yami bese uNkulunkulu ehlisela iqoma lezibusiso empilweni yami. Mahlahlemanise uNkulunkulu Somandla, Ndlovukazi yezulu isikhulekise, isinxusela amandla negrace elivela kuNkulunkulu Somandla, yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.